Sanibonani guys, igama uNqobelani Phethela Mazibela e-homecoming ngomhla ka-7 May. Hhayi-ke guys, emva kokuthi uSifiso exabane kakhulu noZethu bebanga indaba yokuzala ingane, ugcine-ke esehamba eya laphaya emsamo eyosho ukuthi hhayi usiya-understand-a manje ukuthi kungani ethukuthele kangaka-ke uMahlongwane. Ushilo ukuthi hhayi uy'misele ngokuthi amakhele indlu yakhe ngoba behleli bobawu-2 benomankonyana lapha kuleya ndlu bayohlezi begwebhana. Wacela ukuthi-ke aphiwe amandla, ephiwe abantu-ke bakokubheka asebalala ukuze akwazi phela ukuthi akhele-ke uMahlongwane-ke indlu le ayicelile. Ukusho konke lokho nje umankonyane laphaya phambi komnyango ulalele yonke inkulumo yakhe uSifiso. Ngisho-ke kade ey'buza ey'phendula ukuthi hawu uSifiso manje uza laphaya emsamo uzocela imali yokwakhela uZethu indlu, kodwa yena umankonyane akakaze amakhele indlu yakhe, ethi yena uzocela imali yokuthi akhele uZethu indlu, kodwa uhluleke ngisho imali yokuthenga isitofu esikwiseli. But-ke umankonyane uvale wakhe umlomo-ke wamlalela impela ubhuti ebhizi ecela, esho ukuthi-ke ucela ukuthi athole amandla-ke okwakha le ndlu. Washo nanokuthi-ke uy'misele nje ukuthi avuse umuzi yena wakubheka, so yingakho efuna nje le mali. Uphinde washo-ke nanokuthi-ke ucela nesipho sakhe phela sibuye ngoba bekade ubhuti ekhalaza ngokuthi-ke isipho sokusiza abantu-ke sisimane sanyamalala kuhle kwamaZulu ebona ilanga. Guys, akupheli-ke lapho. Uthe nje umankonyana ebuya esibhedlela, uSifiso bekade yindoda-ke le athi meqala ukuhlangana nayo ekade eyiyona-ke. Sakhumbula guys ukuthi uSifiso wayenothando, emteketisa uZethu, emphathisa okweqanda. uZethu bekade engasakutholi konke lokho ngesikhathi enyathela nje emagcekeni akokubheka, belokhu ehlezi njalo-ke ethethiswa uSifiso, emfuna lokhu, emfuna lokhu, emfuna lokhu. Kanti noZethu bekade ephendula-ke kabi, emphendula kabi uSifiso, embhekisa le, emkhombisa ukuthi naye-ke unekhanda lakhe eligxabhayo. Uthe mefika nje namhlanje-ke hhayi wathi Mahlongwane ukahle kodwa? Wathi ya ngikahle. Wathi angithi angikutshele nje ukuthi ngenze iphutha elikhulu ngokuthi ngilo ngikujaha ukuthi ungitholele abantwana. Wathi uZethu angizwanga, wathi ungizwe kahle. Ngiyabona nje ukuthi lento nje yimina okade eyifuna elokhu eyiphoqa. Wathi hawu kanti ibifuna uwena, bangashongo ukuthi ifuna amadlozi akini? Wathi hhayi njengoba ngisho nje ukuthi mina belokhu ekufosa ekujaha ukuthi-ke ungitholele abantwana. Hhayi cha, hhayi manje Mahlongwane, thatha isikhathi sakho, ngithi angikutshele nje ukuthi ngizokulinda Mahlongwane. Ya mina nje obesephutheni bandla ngiyaxolisa. Wathi uZethu hayi bo, ngiyaphupha yini? Mekuthi ngiyaphupha ngicela ungangivusi, mangihlale nje kuleli phupho. Wathi ithi ngikuncinze phela. Hhayi ungangincinzi, ngifuna nje ukuthi-ke kuhlale kunje. Hhayi-ke guys, uSifiso-ke wakhe iy'thembiso-ke noZethu, kwamnandi impela, kwaba nemfudumalo. uZethu obekade engayilindele ukuthi angase ayithole ngoba besey'tshela ukuthi laphaya kokubheka kuhlezi njalo nje kunomsindo, kuhlezi kuthethiswana, kuhlezi kugwejwana njalo njalo njalo. Guys, kuthe kusuka lapho-ke hhayi uSifiso wabe semhaga kuZethu. Hhayi-ke emva kwalapho ngibona umqhele-ke kaSifiso kade ulaphaya ekhanda lakhe ususikhishiwe, usuphethwe ngesandla, uphethwe uZethu. Kuthe kusuka lapho hhayi bo, laba bantu sebeyakhisana manje. Yonke le nto yenzeka nje edining guys, la engathi mekuvula umuntu isicabha nje impela hhayi kumane kubonakale. Ngampela-ke guys, kuye ngamagama enkehli, umane wazivula isicabha umankonyana ehamba naye-ke uNomalanga kanye-ke nobhuti wakhe uVusi. Uthe nje uVusi ebabaza ihlazo ebona abantu abadala-ke bekhilisana. uNomalanga washawa amahloni wagwajaza. Hhayi-ke angiyiphathi-ke kamankonyane, umane wanyanya, kwabonakala ebusweni ukuthi hayi cha girl, hhayi unyanyile-ke manje. Umane nje wathi yini kwenzakalani la? Eyi uSifiso benoZethu bathi bayikhuza vele nje sekubonwe yonke into. Umane nje wagxisha abantwana umankonyane wathi abahambe baye ekamereni. Nangampela-ke bagijima-ke abantwana babaleka. Babaleka emva kwendaba. Akupheli-ke lapho. umankonyane umane wahamba waya ekamereni lakhe wayolinda uSifiso khona. uSifiso-ke uqhamuke esekhakhazela. Wathi yini le oyenzayo? Wathi hawu yini manje sengenzeni? Wathi manyala mani lawo owenzayo phambi kwabantwana? Noma kuthiwa niyazenza-ke izinto noZethu sekumele nizenze obala ba. Kahle kahle awungihloniphi wena Sifiso. Uzohlaza mina la. Uthi ababukeni uVusi benoLanga. Hayi bo guys, umane athi uSifiso hawu
hlisa umoya phela. Wathi yabona nje yena uzethu vele uhamba nini? Wathi hayi bo uthini manje? Wathi cha uhamba nini vele uzethu la ekhaya? Kanti ukusho konke lokhu uzethu umlaphaya ngekhono uncikile naye ugele ufuna ukulalela yonke into. Wathi cha sengisho ngoba kade ehleli la ekhaya. Wathi hayi bo ikwami phela la akusiwona umuzi wakho lo mankonyane, umuzi wami manje angeke ugxoshe uzethu uze kumina ovakashele mina. Wathi ngeke kuzomela ahambe manje. Wathi hayi bo wathi cha ukuthi nje uyangicasula ubhizi uyehla uyenyuka nale yishwapha nathi kuzomela thathe ishwapha sakaphula. Wathi ishwapha isishwapha. The way abuze ngakhona ishwapha uSifiso ngathi ubefuna ukumtshela ukuthi hayi bo siphi sona ngoba ngithi uzethu Hlongwane upakishile nje untombo. Hey guys amadoda uthe kusuka lapho wathi uzethu kumele ahambe umnikeza 2 days. 2 days emva kwa 2 days ayibona indlela ebheke kubo koShlongwane. Guys uzethu manje waqathaza unyembezi eyedwa lapha ekhoneni engafunani ukuzwakala ukuthi uyakhala. Ebona kahle ukuthi hawu lo mankonyana bekade emamukela ngezandla ezifudumele emvulela izandla ethi akeze ezongena lapha esithunjeni usethi manje akahambe. Isithembu sakhe nje manje like akasagculisekile neze ugele engakaphili ngisho inyanga engakashadi ngisho ukushada ngokwangempela uzethu. Usethi manje nje umnikeza 2 days akaphinde kubo. Hey guys hayi angiboni kahle. Kona angiboni kahle ngoba uzethu bekade eyishaya isifuba ethi hayi nomankonyane uvumile. So nje ngamukelekile. Manje mase sekhombisa umankonyane ukuthi cha girl singanelo wena. Kusho kona uSigwala umshado awukho. Guys asazi yozala nkomono. Aphela lapha mazibela namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys igama uNgqobelani Phathela Mazibela eHomecoming ngomhla ka 7 May.